Mbukelo we-NNTV kunako kufika khona le video siyabingelela. Namhlanje ke siphinde sahamba sivakashela umunye umelaphi wendabuko. Sicela ukuthi lesikhashana esincane nje sitholayo usiphe indlebe usiphe nehlo. Namhlanje ke sihambile sinogogo la esikhona. Ngeke ke ngimchaze kakhulu. Gogo ngicela ubingelela ababukeli ubingelela abantu babukele le video njengamanje. Thokozani bogogo nomkhulu, gogo Qwabe lona eshowe esane daily kwenzeka ihlehle mayiyahlehle sukusayo landa amandla ukhathaza amanye amadoda. Yebo gogo namhlanje bengifisa usitshele kabanzi ugogo ngabe uyinyanga udokotela umthandazi ugogo usebenza ngaphansi kwawuphi umkhakha la kulapheni? Umsebenzi wami ukwelapha kwesintu ngiphinde futhi ngibe umthandazi. Yebo. Wathwasa ugogo? Yebo ngathwasa eMatuba ekhaya eMtuba. Ngokuzalwa ngiseMtuba. Okay. Ekuthwaseni kwakho wathwasa ngiyangizwa bathi kunemingoma, kunemindawo, kunezithunywa, kuningi nje imikhakha ekhona la ekuthwaseni. Ngabe ugogo wathwasa kuphi umkhakha? Umkhakha engithwase kuwona ubungoma. Yebo. Then ke ngase ngikhuphula nesithunywa. Wakhuphula nesithunywa? Yebo, ngoba isithunywa isona esihamba phambili bese kuyalandela ubungoma. Okay gogo. Bengifisa ke namhlanje mhlawumbe sikhulume nababukeli ababukele le video njengamanje ukuthi ugogo uQwabe eshow yini abaphathele yona, yiziphi izinto mhlawumbe noma yiphi induku agabe ngayo nje la ekhaya ukusuka manje ukuthi uma ufika la ekhaya ngikwenzele lokho hayi wana gauge. Hayi induku ehamba phambili kwaQwabe induku yokubethela umuzi, eyokhipha isilwane ekhaya, induku yempi yabantu abahlangene ngawe, noma abantu okuyibona mhlawumbe benza ukuthi impumelelo yakho ingabi bikho. Ugogo la ekhaya ngabe uyakhona ukusiza abantu ngeindaba zeziphakamiso, abantu kulezi insuku bafuna ukuphakama, bafuna ukuthuthukisa impilo zabo? Yebo, umsebenzi wokuphakamisa ngiyawenza. Umsebenzi wokuphakamisa siyabheka qala ukuthi ngabe yini edala ukuthi umsebenzi wakho ungaphakami, noma ngabe yini eyenza ukuthi ibhizinisi lakho lingaphakami, noma ngabe yini lena evimba ukuthi impumelelo yakho ibe khona. Okay. Umuthi siyabheka usho ukuthi siqale sihlole. Siyahlola phela asikwazi ukusebenza singahlolanga. Okay. So ukuphakamisa hlobo luni lomuntu mhlambe oyaye umdinge for ukumphakamisa noma hlobo luni lomuntu odinga isiphakamiso noma uyaye umnikeze isiphakamiso la ekhaya? Umuntu othi gogo sengizamile izinto eziningi angikwazi ukuphumelela ngezaso ukuthi ngiyahamba abantu kuthiwa kukhona izinto ezingivimbayo noma khona abantu abanomona noma khona abantu abavala umsebenzi wami. Then ke umuntu onjalo bese ngiqala ngiyamhlolela kuqala ngibheke ukuthi yini yona lena yenza ukuthi agcine umsebenzi wakhe ungaphumeleli noma yini lena okuvalwe ngayo okwenza ukuthi umsebenzi wakhe ungabi impumelelo. Okay. Ukhulume ngokukhipha idliswa, ukhuluma ngokukhipha isilwane. Ngicela sigxile kule eyedlisa, abantu abaningi bayagula, abanye bazibahambe emhlabeni, uthola ukuthi umuntu lento akakwazanga ukusizakala kuyo. Masikhuluma ngedliso sikhuluma ngani, into engena kanjani kumuntu? Okay, idliso ungalithola ngokuthi ebusuku kube khona isigadlo somuntu othile okugadla ngemithi ethile owenzela ukuthi egcineni kosuku kungaba ukuthi inhloso yakhe ukuthi akubulale noma inhloso yakhe ukuthi ugule noma inhloso yakhe ukuthi akhe into ethile ngaphakathi kuwena ukuze mhlawumbe kungabe ukuphumelela noma akhe into eyintando kuwena. Idliso likaningi. Lihlukene kaningi idliso. Yebo njalo. Okay. Bengifisa ke sibuyela idliso mhlambe lingiphazamisa kanjani empilweni yami mina lingaffecta kanjani ngesilungu? Okay, idliso kuyenzeka uma kuthiwa idliso elibi elikulimazayo ngoba phela akona wonke amadliso amabi. Yebo, uma kuthiwa idliso elibi uthola ukuthi kwesinye isikhathi awusakwazi ukuphefumula kahle, khona into ekuvimbile noma awusakwazi ukuthi uphefumule ngendlela okuyiyona yona. Leyo nto izokwenza ukuthi egcineni kosuku ukulidele ekutheni ushone.
noma kukulidele kutheni uhlala ugula ngaso sonke isikhathi. Lelo-ke sithi libi elidinga ukukhishwa, ngoba kungenzeka ukuthi umuntu owakufakayo wayelaya noma umuntu owakufakayo wayenzela ukuthi uhambe emhlabeni. Bese kuba khona idliso elithi elingenayo kuwena lingene ngephupho. Ngalesi sikhathi lingena kuwena ngephupho ebusuku, kungaba futhi lapho isigadlo sokuthi umuntu akakhona ukuthi afinyelele kuwena, kodwa kufanele asebenzise indlela yokuthi wena ukwazi ukuthi ugule, noma wena ukwazi ukuthi mhlawumbe uvuke uhayize uma kuwukuthi uyakubiza noma wenzani, noma uma kuwukuthi ukuthumelela ngezilwane. Kodwa egcineni kosuku ebesebenzisa into eyidliso. Liyapheshethwa-ke kwesinye isikhathi liyathelwa phansi lapho ozohamba khona ukuze ligcine lifinyelelile kuwena, bese biza igama lakho. Yeah. Okay gogo, ake siphinde sithinte-ke indaba yesilwane. Uke wakhuluma ngokuthi umuntu kuyenzeka ahlushwe isilwane. Uma sikhuluma ngokuhlushwa isilwane sikhuluma ngani, into kanjani? Ngoba mhlawumbe uthi omunye kuyamenza kodwa akazi ukuthi isilwane. Sikubona kanjani? Okay, isilwane-ke kukhona isilwane othi uma ulele ebusuku umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, uphuphe ulele nomuntu wesilisa, uyamazi noma awumazi. Lelo-ke elokuthi uma kuwukuthi udibana nomuntu wakho, uma kuwukuthi unomuntu wakho, lokho bese kwenza ukuthi bese kuvusa isimo seyingxabano phakathi kwenu. Leyo nto-ke idinga ukuthi ikhishwe, ngoba uma kuwukuthi utholakale ukuthi noma uzithole ukuleso simo lesenjalo, kufanele ukuthi usheshe ubonane nani nomelaphi wendabuko. Lokho-ke nami engikwenzayo ukuthi egcineni kosuku ngigcine ngikusizile-ke kulokho-ke. Lelo alikho right ngoba ligcine lenze ububi noma ligcine lenze isehlukaniso. Ukhona-ke lena isilwane esingathi uma kuwukuthi ulele ebusuku uzizwe uklinyeka ebusuku noma ungasakwazi ukuphefumula. Lelo-ke elokuthi leso silwane sikwenza ukuthi egcineni kosuku ube umuntu noma ogcine eswelekile emhlabeni, egcine kuthiwa ulalile akangavuka, noma egcineni kosuku njalo uma ucabanga ukulala futhi ushintshe amaphozishini, ngoba egcineni kosuku awazi ukuthi uma ngilala ngibhekelena leso silwane sizofika, uma ngilala ngibhekelena noma usuba umuntu ohlalahlale achele usawoti. Kuyaye kube ngcono ukuthi egcineni kosuku uthole umuntu ofana nami ozokwazi ukuthi akwelaphe kuleyo nto, asixoshe leso silwane, asibheke kuqala ukuthi sifike kanjani, ngoba kufanele ukuthi kube isilwane esizofika namhlanje iy'nsuku ey'ncane siyaqeda futhi lapho siyaphinda futhi uma uqeda ukuselapha siphinde futhi sibuye. Akufanele ukuthi kube into kanjalo. Futhi uthi uma kuwukuthi uyasikhipha isilwane usikhiphe singaphinde sibuye. Uma sibuya uzame zonke indlela zokuthi ucindezele ngokuthi uye kumelaphi wendabuko, ungazenzeli wena lokho, ukuze bakwazi ukubona ukuthi kuyini lena ofanele ukuthi kusize. Siyakusiza nakuleyo nto lapha kwaQwaba. Lapha kwaQwaba yakhona ukukhipha umuntu isilwane. Kunjalo. Okay, ngicela ukubuza-ke, uma kuthiwa isilwane sihlasela ikhaya noma iy'lwane zihlasela ekhaya, kusuke kuyinto enjani? Ngoba kuyenzeka sihlasela umuntu noma uthi nje ikhaya lonke liyahlaseleka ngesilwane. Ikhona into enjalo, othola ukuthi umuzi wonke akuyena umuntu oyedwa. Yeah. Nithi nihleli nizwe gijima izinto phezulu ekhaya, nithi nizwa ngokushisa, kushiswe yonke indlu, noma kube nezikhathi ezithile lapho enizothi nilele khona nizwe ngazi ukuthi khona umuntu ongqongqozayo eminyango, kodwa uma nithi niyalalela noma nithi niyavula ningatholi umuntu. Kwesinye isikhathi uma kuwukuthi mhlambe kunenje ekhaya niyozwa inje igijima lonke igceke, yingoba lowo muzi lowo-ke usuke unesilwane. Leso silwane-ke siyakwazi ukuthi destroye impilo yomuntu, siyakwazi futhi ukuthi nonke ekhaya nibe abantu abangaphumeleli, izinto zabo ezingabalungeli. Lokho kungenza ukuthi egcineni kosuku nibe abantu vele egcineni kosuku engabi nayo impumelelo, ngeza sokuthi lesi silwane sesiyisilwane esisebenza phakathi kwegcekeleni. Kungenzeka futhi ukuthi isilwane abasithumele ngenhlabathi yamathuna ngabantu abangasekho. Egcineni kosuku leyo nto iyokwenza ukuthi egcineni kosuku nonke nihlale nikhathele nezinto zenu zingaphumeleli. Okusho ukuthi abantu abangasekho bayakwazi ukuphendulwa bebe izilwane ezihlupha abantu. Yabona nje abantu abangasekho njengoba nje belaphayana bengasekho bakhonela ukuthi sibathume sibasebenzise. Njengamanje umuntu olele ukhuluma kakhulu edlula umuntu ephila. So umuntu ngalesi sikhathi eselele laphayana uyakwazi ukuthi ufike umthume ukuthi akahamba yodestroy umuzi othile noma impilo yomuzi othile. So abalaphi bendabuko mina-ke ngiyakwazi ukuthi
leyo nto ngikwazi ukuthi ngiyiqede, ngiqale ngensebenzo, ngenisebenze nonke ekhaya, ngisebenze umuzi, bese egcineni kosuku sibone ukuthi inhlanhla yenu njengoba izinto zinjena singayivula kanjani, singayibulala kanjani lokhuya, bese egcineni kosuku igcina impumelelo iba khona kulowo muntu noma ngabe kuthiwa kwasekufuniwe. Yebo. Okusho ukuthi uma ususikhiphile isilwane ekhaya noma kumuntu kuyaphoqa ukuthi kuqiniswe. Kunjalo awukwazi ukukhipha isilwane bese egcineni kosuku umuzi futhi ushiya kanjalo ngoba leso silwane kusho ukuthi asihambile. Kufanele ukuthi usebenze umuzi, kube khona izikhonkwane ezikhona ekhaya ezizokwazi ukuthi iqinise umuzi ukuze isilwane uma sifika singabe sisabuya lapha, sibone ukuthi naso siya kuphi nendawo. Okay gogo, ake sithinte indaba kulezi insuku eSouth Africa kuhlasele i-unemployment, amathuba emisebenzi kawekho. Abantu bafundile kwathiwa akufunda, abantu bafundile banamajazi bafaka ama-CV bakhathele. Ugogo uqwabe ngabe ey'meni ey'fana nalezo yakwazile ukungenelela ebantwini abadinga imisebenzi, abantu abadinga ukukhushula emsebenzini, abantu othola ukuthi uyasebenza kodwa lokhu uyitoho nje sekuphela isikhathi eside. Yebo mkhulu, kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uyafunda manje, uyaqeda uba ne-degree yakhe, uyaqeda uthola lezo ziqu zakhe lezi ayitholayo, iy'ngane zihleli into ehlasela iSouth Africa yonke. Kodwa la kwaQwabe uma sesesifikile siyayisibhekane nawe wedwa, ngeke sisabheka into eyenzeke emndenini wakho ngoba leyo nto ingathathela uma kuwukuthi wena wedwa udinga umsebenzi ngaleso sikhathi. Uthola ukuthi iy'ngane ziyafunda ziyahlala phansi kodwa zibe yisasebenzi. Uyadinga-ke ukuthi kube khona izinto ozogeza ngazo, kungaba ukuthi ugeza ngani ngesuwasho ezizobe ngikunikeze sona ngisikhulekele uma kuwukuthi umuntu ongawudinga umuthi, uma kuwukuthi umuntu odinga ikhambi noma ikhambi liyakusebenzela uma ulithatha siyaye sibheke ukuthi yini esingayenza kuwena bese siyalithatha lelo khambi lelo-ke sikuvulele inhlahla yakho. Kube khona ukuthi qala ngokuthi sibheke laphayana ukuthi yini le yenza ukuthi umsebenzi ungawutholi, ngoba kungenzeka ukuthi umsebenzi awutholi ngoba kukhona izinto ezavalwayo kuwena ngalesi sikhathi ukhula. Wena ukhula nje uyaqhubeka uyafunda kuyenzeka konke, kodwa abantu bakubheke ekutheni uma usufika laphaya ekutheni sekufathi uqala usebenze bese ungabe umsebenzi usawuthola. Egcineni kosuku ufathi umsebenzi uthole. KwaQwabe sikwenzela iqiniso lokuthi umsebenzi ugcina utholile. Lesikhathi sigeza sikwenza zonke izinto, uphume uhambe uyofuna umsebenzi, ufaka ama-CV akho akwazi ukubonakala, akazi ukuthi uzwakale noma uya futhi kwi-interview. Uma uya kwi-interview nakhu nibaningi, egcineni kosuku kufunakala ababili abathathu noma oyedwa. Kufanele ukuthi ugqame laphayana ube umuntu okwaziyo ukuthi izinto zakho uthi uma ukhuluma noma uthi uma uphendula ube umuntu okwazi ukuthi uphumelele bakuzwe kangcono, kodwa nje lokho kuyenzeka. Okay gogo, ugogo uQwabe asiphinde la mhlawumbe umuntu osanda kubuka manje, ugogo uQwabe utholakala kuphi nendawo? Ngitholakala eSunnydale, eShowe, kuMoore Street. Uma nje ungena usuke edolobheni, ungena ushone eSunnydale, bhalo Sunnydale suburbs, ungene lapho-ke ugogo uQwabe uzomthola kuMoore Street 1849. Inamba engitholakala kuyona u-065 208 63 74. Yebo, bese kuba inamba ofisi yasekhemisi yami. Okay, ugogo uQwabe unanekhemisi? Yebo. Ikhona ikhemisi? Yebo gogo. Okay gogo, ngelinye ilanga sizoyivakashela ikhemisi sifike sikhombisa abantu ama-product atholakala ekhemisi likagogo uQwabe. Okwanamhlanje ngicela ukuthi ugogo asho nje amazwi angawasho sivalelise kubabukeli emakhaya. Ngiyabonga kakhulu ababukeli le channel. Ngiyabonga kakhulu, bengifisa khona ukuthi izwe lakithi lisizakale. Ngiyafisa futhi ukuthi ukuhlupheka okukhona ezweni sikwazi ukuthi silwe nakho, siqede singabalaphi bendabuko. Ngiyabonga nje kuwo wonke umuntu ozobukela le channel aqhubeke futhi subscribe. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga mbukeli, useshile ugogo uQwabe. Sicela ubukele, ulike, usubscribe, uphinde usifollow. Sikhona ku TikTok, sikhona ku YouTube na ku Facebook, sinalo i-page. Wena nje useshe ithi NNTV 12 noma NNTV 12. Siyabonga.